Uyahamba uye emntwini othola ukuthi unemkhuba. Ufika usizakala uma ukuthi umsamo wakho ungcolile. Kodwa uma ukuthi umsamo wakho uhlanzekile awusizakali. Yingakho kubalekile ukuthi usikopole isimo sabantu abasizayo ukuthi basebenza kanjani. Ngoba omunye umuntu uzothola ukuthi uyasebenza impela uyabasiza abantu, kanti indlela asebenza ngayo ihambisana nethongo lakho. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa, umshana wakofuze Fulelo Mashiya Mahla ngathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, Maguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonja. Kanti ke mina insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombi ziyamncumela, unsizwa ziyamkhomba, isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi, sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ngikhole likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe inkankane lakhe lathi ngahamba, lithese lo sitha lathi ngahamba. Ngiphinde ngikubingelele futhi umbukeli wempunga yesintu TV endaweni zonke la nihleli khona ninethezekile nibuka nayi imifanekiso eqoshiwe. Namuhla ke bafowethu angithanda ukuthi ngibe mude kakhulu ngiyimpunga yesintu, kodwa ngifisa ukukubalula. Ngifisa ukuzobalula nje into encane, ngizosika elijikayo. Uyazi bafowethu khona into engifuna unixoxela yona ebeningazange nize niyibuze. Uyazi ukuthi uma uwumuntu umsamo wakho uhlanzekile, noma uma uwumuntu umsamo wakho unenkinga udunguzela okanye ungcolile, uyahamba uye emntwini othola ukuthi unemkhuba. Ufika usizakala uma ukuthi umsamo wakho ungcolile. Kodwa uma ukuthi umsamo wakho uhlanzekile awusizakali. Yingakho kubalekile ukuthi usikopole isimo sabantu abasizayo ukuthi basebenza kanjani. Ngoba omunye umuntu uzothola ukuthi uyasebenza impela uyabasiza abantu, kanti indlela asebenza ngayo ihambisana nethongo lakho. Wafika esigodleni sakho okanye wangena esigodleni sakho, usulungcolisile ithongo. Kodwa uma umuntu onethongo elingcolile, uyakwazi ukuthi noma ungena esigodleni sakhe ufike usizakala, ngoba vele isimo sethongo lakho asihlanzekile vele. Ukungcola into yalo. Engisho ukuthi bafethu kubalekile ukuthi uma uhamba uye emntwini uqala uzibheke wena kuqala ukuthi ukwesiphi isimo. Ungathi umsamo wakho uhlanzekile bese uye emntwini othola ukuthi unezinto ezithile azisebenzisayo ezingahambisani nethongo lakho. Uzokwazi kanjani lokho ukuthi ithongo lakho liyahambisana nalezo zinto? Phela uma uwumuntu wethongo, indlela ozolashwa ngayo uzolashwa ngendlela yethongo. Mawulashwa ngendlela yethongo akukhulunywa ngenye into, kukhulunywa ngethongo. Uzofika kwimpunga yesintu, impunga yesintu izokhuluma ngethongo lakho, nomsamo wakho, nomnyakazisa ithongo lakho, hayi ngezinye izinto. Kodwa wena uma ukuthi ke manje uzothi wazi ukuthi isimo somsamo sakho sihlanzekile, bese uyahamba manje uye emntwini uzofika ukukhulumela ezinye izinto, uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga. Njengangishilo ngathi angifisa ukuthi ngigeqa amagula, ngifisa nje ukusika elijikayo. Ngesizathu sokuthi ngiyababona abantu mase befika kuthina siyimpunga yesintu. Athi umuntu efika ubona ukuthi lo muntu lo wazidayisa yena. Wahamba waye emntwini engafanele ukuthi ahamba ekuyena. Mina ngikusho nje ngiyimpunga yesintu lokho ukuthi zibuke wena isimo sakho ukuthi umiphi la ukhona ngokwasethongweni. Uma umuntu ukholelwe ethongweni, hlala ethongweni, hlala emntwini ozokwazi ukuthi akulungisele ngokwasethongweni. Ozothi uma ufika kena fika akhulume ngendaba yethongo, angakhulumi ngenye into. Ngoba uma ekhuluma ngenye into sekuqhathile nethongo lakho. Sekuqhathile nethongo lakho. Kulungile ke bafowethu sitholeni nencwadi zempunga yesintu ezifundisayo ngesintu sethu, ezinika ukukhanya nje emqondweni yethu thina sabantu abampisholo ukuze izinto zicace bafowethu. Ziyatholakala ke lencwadi ezitolo zakwa Adams and Greeks, noma ngabe kuphi siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona zifike eqathatha. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Wayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe.
Kwafika inyoni yahlala phezu kwethu. Kwafika inyoni yahlala phezu kwethu.